Uthi ubhuti Mzilikazi kaMashobane ngizokutshela nje lento ngoba ungakwethu wena. Uthi dadewethu ngangenza unyaka wami wokuqala kwi-teaching ngihlangana nentombazane yakabhemu. Ngithandana nentombazane yakabhemu. Eyafika ngasekhaya izovakashela umamncane wayo. Uthi ngikhuluma ngentombazane mina eyafika igqoka ipumps. Ipumps lelokuthi umuntu likhiphe enyameni. Liphenduke ligoqane lisongane kube ngathi ubanana. Kube ngathi usi. Uthi angisho ukuthi ngiyabalanga lokho. Uthi ingane yakwethu sathandana nentombazane uthi iyinhle man. Uthi ubona ukuthi nje idinga ukuthi baba ukuthuntuthwa nje kancane khona izothi shine. Uthi nangempela ngayithunthutha Nkosi yami intombi yami ngayikhipha emaphamsini. Uthi ngiyithengele izinto lezi engangiyi-afforda nje right. Uthi nje yabukeka intombi yami. Yes. Uthi ayisathandana unyaka. Uthi wakhulelwa uMabhengu lo. Uthi umekhulelwa ngane yakwethu ngenza isiqiniseko ukuthi ngibeka isenti phezukwelinye ukuze ngizokwazi ukuyohlawula ingane yami ukuze ingane izothi ifike emhlabeni isihlawuliwe. Uthi nangempela Mzilikazi kaMashobane isifiso sami safezeka ngoba ingane yami yathi ifike emhlabeni uSimphiwe inkosi esathi owenkosi ngase ngimhlawulile. Uthi hayi uthi amva kokuteta uthi hayi washintsha uMabhengu. Uthi guqu kongiguqukini wathi change on. Uthi washintsha uMabhengu. Uthi ngathi ngithi inkosi umhlalo ukuthi hayi bo Mabhengu kwenze njani. Uthi nje hayi uMabhengu wayengizwa mshini. Uthi hayi bo uthi hey ngelinye ilanga ngizwe ngandlebe ngekuthiwa uMabhengu usehamba nabesilisa bahamba ngeemoto zohlobo oluphambili. Uthi hayi ngimbuza ukuthi hayi bo Mabhengu ngizwa kuthiwa ngawo. Uthi hayi kwabe ngiyithele ngane yakwethu. Uthi wathi nje Mmeli mina nawe asadlaleli liga efanayo angazi noma ubonini. Mina nawe nje asadlaleli liga efanayo. Uthi yathi intombazane yazi Mmeli ngine show ukuthi ngenkathi abazali bakho beqamba ngoMmeli babelindele elikhulu kuwe. Babelindele ukuthi uzothi umukhulu ulandele igama lakho kodwa hayi wena ke wakhetha teaching. Ngizomenzana uthisha mina. Ngizojola kanjani nothisha mina? Umuntu ohola amakinati angeke she ngiyaxolisa. Uthi I was like yo. Uthi nothing could have prepared me for lento eyasho uMabhengu. Uthi maqedane wathi nje obekuhlanganiswe yimi nawe futhi ngathi kuphelile ngoba uyangibambezela. Wow.